Yey, lona-ke uDr Thandeka Sibiya. Njengoba sikhuluma nje uyawalker usuka ePietermaritzburg uya eGoli ngezinyawo. Inhloso-ke yale walk kasisi ukuqwashisa abantu besifazane noma-ke nje umphakathi ngesifo sama-fibroids, okuyisimila noma-ke iy'gaxa ezimila esibelethweni somuntu wesifazane. Usisi-ke uphila naso lesi sifo sesimhluphile iminyaka eminingi, ngoba uthi aselapheki, usebuya nasey'bhedlela zaphesheya kolwandle emazweni ahlukene, kodwa kube ukuthi konke kugcine kufinyelela ekutheni bathi okungcono ahlinzwe akhishwe isibeletho, kuwukuthi-ke okwamanje ukholelwa ukuthi cha, akukapheli, usanalo ithemba lokuthi mhlawumbe kusakhona okungenzeka. Uya-challenge-a kuhulumeni ngale walk, ukuthi uhulumeni akake afake mhlawumbe imali ethe xaxa kuma-campaign okuqwashisa ngalesi sifo, ngoba baningi abantu esibaphethe, abanye othola ukuthi ngokungafundiseki kahle ngama-symptoms, omunye uyaziba kuze kube kufinyelele esigabeni la seku-late khona ukuthi singa-treat-eka kanjalo. Futhi uya-challenge nabelaphi bendabuko ukuthi nabo baphumele obala, laba bathi bona bayakwazi ukuthi lesi sifo bangasilapha, bavele ukuze kusizakala abantu. But most importantly, nakuba abantu besifazane nje abaphila lesi sifo, abanye othola ukuthi abanakho ukunga-understand, mhlawumbe omunye unazi iy'mpawu kodwa aka-understand, ngoba uma echaza usisi iy'mpawu zakhona ezinye zazo kuba yizo lezi zinto zo-heavy bleeding, nokuthi mhlawumpe omunye kube nzima ukuthi athole abantwana, omunye abambe mhlawumbe isisu sichitheke, omunye aphile mhlawumbe nalawo ma-pain, mhlawumpe kuvuvukala kwesisu. Ziningi izinto othola ukuthi abanye baphila nazo, kodwa ngenxa yokungazi, yokungafundiseki, omunye uthola ukuthi akazi, uyanqena nokuya eklinikhi, kanti kufanele ngabe umuntu mhlawumbe kade wasukuma waya eklinikhi noma esibhedlela bamdiagnose, azi ukuthi unalesi sifo. So-ke uthi unethemba-ke lokuthi ngale walk kuzokwazi ukukhaveka zonke lezo zinto. Uyayidinga-ke i-support, kodwa indlela elula ukuthi-ke ulandele i-page lakhe, i-Walking for Our Bodies. Ukhona-ke nosisi osebenza as i-manager yakhe, okuyena omlekelelayo, njengoba yena okuningi ubuye abe semgwaqeni ey'ndaweni ey'ngenayo i-network, angakwazi ukusebenzisa ifoni enza ama-updates. Ukhona usisi uNomi, ngibathegile-ke bobabili lapha kule video. Ngicela ukuthi-ke uklikhe ufollowe lama-page omabili, ila ozothola khona ama-updates, mhlawumbe-ke noma ngabe kukhona akudinga okuyi-support okuthile, nokusupporta nje ngokufollowa leli page ukuze likhule. Angakujabulela kakhulu. Siyabonga.